Right, grade 9 siyaqhubeka ne study geometry, ne study of lines. Siyabacubungula labo line. Ngesikhathi sasibacubungula ekuqaleni uzokhumbula ukuthi khona la engaze ngakutshela khona ngama theorems. Ngathi ama theorems into okufanele uyiprove. Ngaphinde ngakutshela khona ngezinto okungezona ama theorems. Lezi engathi akuzona ama theorems kwaba ukuthi ama axiom. Ngase ngikufundisa ngakutshela ukuthi kunezinto okufanele uyithathe njengoba zinjalo. Ngaze ngakwenzela isibonelo esasithi ekhaya uma kukhona ubaba nomama nawe bese ethi ubaba wakho yimi ubaba wakho. When you have to take that, you don't have to go back uyoprove ukuthi ubaba wakho. Uzokuprova kanjani ukuthi ubaba wakho because statement leso sitshelwayo wena fanele usemukeleke njengoba sinjalo. So lezo statement enjengalezo ngaze ngaqhathanisela zona njenge statement ezithi ilanga liphuma from empumalanga lishona entshonalanga. Ngeke uzuprove leyo nto kufanele ukwamukele njengoba kunjalo because kwenzeka kanjalo. Sase sithi leyo nto ama axiom. Sesikwenzile ke lokho. Ngabe sengikudwebela olayini ababili ngathi sengikudwebeleke labo line ababili. Ngase ngithi olayini mawusubadwebile ubaqamba amagama. Ngibaqambile amagama nampo line. Lo osuka la uya ku B, usuka ku A uya ku B. Therefore uline AB, lo uCD. Ngase ngithi la bexhumana khona noma becontactana khona noma becrossana khona nakhona fanele uqaphele ukuthi kune letter noma ipoint esiliqambayo. Lona ke ngiliqambile this time ngathi uO ukuze wonke ama angles akhekayo la njengoba ubona khona u1 la space la khona space la khona space la khona lezi spaces u4 kodwa ngagcina ngithi kuwena ke zingaphezulu ka4 uzohamba ukuboneke na ukuthi zingaphezulu ka4 kodwa njengamanje ngisafuna sibheke lezi ezu4 engathi kuwe zibizwa ngokuthi ama vertical opposite angles. Ngase ngiyakutshela last time ukuthi lama vertical opposite angles ngiyakhumbula ngaze ngakudwebela ngathi vertically kusho ukuthi ashayisana ngomhlane. Mawubuka u1 no3 bashayisana ngomhlane, kanjalo mawubuka u2 kanye no4 nabo bashayisana ngemhlane. So those are the angles. Yilawo ke ama angle esithi a vertical. Siyezwana? Atholakala kuphi ke? Atholakala lawo ma angles uma nje olayini ababili angikhathali ukuthi baphi kodwa malabo line ababili becrossa over, bethintana, contacting each other, bethintana kwakheka lama angle. Ngicabanga ukuthi ke esakhekileke lama angle uyawabona nawe ngwama ke ngendlela engafani. U1 no3 awufani no2 no4. U2 no4 bamnyama, u1 no3 banjani ba orange. Lokho ngikwenzelani? Ngikwenzela ukuthi kuwena kugqamele ukuthi mangithi vertical ngisuke ngikhuluma ngezinto ezinjani. Uzozukujwayeleke. Mawusukujwayele ngisho usunga name noma ungaqamba amagama noma yes ungaqamba amagama ngenamba eyodwa kuyafana. But nansi into engifuna ukukukhombisa yona, angithi sithi ayalingana. Sithi ayalingana. Angithi sisho kanjalo ama vertical opposite angles ayalingana. Zimbili ke indlela zokuchecka lokho. Zimbili indlela zokuchecka lokho. Number 1, indlela yokuqala eyokuthi ube ne protractor, right? Ube ne protractor. I protractor ke into enje, right? Bese uthatha I protractor yakho uyahamba uyabakala. Kodwa ukubakala yilento engifuna ukukutshela yona. Fanele wenze isiqiniseko sokuthi ipeni lakho li sharp, alidwebu ulayini omkhulu ngoba ulayini kufanele ube ngangalo owubonayo la, ungabi ngaphezulu kwalo.
awukwazi ulayini wakho ukuba ngangenamba. Ulayini wakho kufanele ube ngangenaliya imilimeter lapha emuva, so that you will see exactly ukuthi kwenzakalani. Bese kuthi lo line wakho lo uhamba phezulu kolayini noma imuphi. Bese kuthi leli point leli ila kuhlangana khona olayini. Then bese uyaqala ke uyameasure, uyabona ukuthi bangakanani. So ngizokumejela sengithatha nansi ke iprotractor yami ngiyibeka phezulu kwalo line. Athi yabo ngiyibeka phezulu kwalo line. Mangiyibeka phezulu kwalo line, leli point lami kufanele lihlale phezulu kwalo wire, right? Sengiyakwenza ke lokho, nanti ke point lami lihleli phezulu kwakhe no line wami ngokufanayo. No line wami ngokufanayo nawo uhleli phezulu kwala, right? Sengikwenzile ke lokho bese ngiyaqala ke ngiyabala. Mangiqala ngibala ngisuka la ku not, ngisuka la ngiphindele emuva ngithi, right? Sihamba njalo, sifuna ukubona ukuthi inkulu kangakanani. Mawusuka la ku B ihamba njalo ifike ku 40, 50, 60, 70, bese iza la ku 75, la u 76, la u 77. Okusho ukuthi ubukhulu balesi space u 77 degrees. Ubukhulu balesi space u 77 degrees. Ubukhulu balesi space u 77 degrees. Ngoba ke ngithe lesi silingana nalesi, kusho ukuthi kufanele ngizokala lesi ke. Athi siyayizwa la, kufanele ngizokala lesi ke manje ukuthi naso ngabe su 77 degrees yini. Sengiyahamba ke naso ngiyoskala. Ngithathe ngendlela efanayo irula lami ngilibeke phezulu kwalo line lo. Right? Nanki yanu line wami uyophuma phezulu ku D. Siyawubona? Sengiubekile ku line wami waphuma phezulu ku D, waphinde weza ngapha. Sengiyacindezela. Sengiyaqala futhi ngiyabala. Ngisukela ku 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, u70 lo, u75 lo, u76 lo, nanku u77. Ngicabanga ukuthi uyabona ukuthi ngempela kuphuma exactly lapha kuloya nomncane obani number 77. Okusho ukuthi nale nengapha nayo iubani iu77 degrees. Ingakho ke bengithi kuwena lawa aflathelene kanje wona siwabiza ngokuthi a vertical, right? A vertical opposite, right? Maye vertical opposite sase sithi kanjani? A equal. Practically kusho ukuthi ngenye indlela ngokwenza ngokumeasure ngezinto zokumeasure siyakuthola ukuthi ngempela banjani bayalingana. Siyakuthola ukuthi bayalingana. Yayizwa into engishoyo. Okusho ukuthi ke uma lo elingana nalo kanti nalo naye uvertical kulo, nalaba bobabili ke bazolingana. Athi uyayizwa lo nto engishoyo. U2 no4 nabo bazolingana. U1 no3 nabo bazolingana. Ngoba sesikumejile sakubona. Manje ke sengifuna ukukukhombisa ukuthi uma lezi zinto kuthiwa zibale, uzibala kanjani. Khumbula njalo simejile lezi zinto zaba u77 angithi. Ake siqhubekeke sesiyimejile zinjalo sibone ukuthi ziyakwazi yini ukuthi siyiprove. Siyakwazi yini ukuthi siyiprove. Ngizokukhombisa indlela yokuthi mawusuyiprove wenze njani. Angithi lo sithi uyalingana nalo. Ake sibanikeze ke igama elilodwa ngoba bayalingana. Sithi lo u-A kanye nalo u-A. Ngeke phela lo abe u-A lo bese yoba u-B. U-A no B abalingani kodwa u-A no A abalinganayo. Siyayizwa leyo nto.
u-A no-A abalinganayo. Bese sithi lo nalo ngoba nabo bayalingana asibanikezeke nabo elabo igama sibaqambe. Lo uba u-B kanye nalo wana naye uzoba u-B ngoba bayalingana. Ayithi siyayizwa leyo nto, bayalingana. Ngicabanga ukuthi abantu bayayizwa lento engiyishoyo. Okusho ukuthi mangabe ngithanda mina ngingayeka ukusebenzisa inamba ngisebenzisa u-A. Ngithi lo A uya A3 uyalingana no A1. Ngithi 2B uyalingana no B4. Ayithi siyayizwa leyo nto. Inamba ezokukutshela ukuthi zingaki noma mangaki lawa ama-angles elapha yani. Kodwa A iwona okutshelayo ukuthi njengoba ngibamaka ngendlela efanayo AA kusho ukuthi bayalingana. Ngoba phela ngeke uthathe into ewu-A ucabanga ukuthi wena into ewu-A ilingana nento ewu-Z ungakazi uyiprove. Anti siyayizwa leyo nto, asikaze siprove lokhu. Asiqhubekeke senze okunye ngisacathulisa nje kancane khona uzoyibona lento ukuthi iyenzeka ngempela yini ukuthi bayalingana. Uma sesenza okunye yilokhu angithi uzokhumbula ngikufundise ini konje, ngikufundise online abanjani abaperpendicular. Ngikufundisile uline operpendicular ngathi la uline operpendicular wenza u90. Angithi kusho ukuthi uma le unumber 1 ku90 unumber 2 ke wona uzoba ubani no number 2 uzoba u90. Ayithi siyayizwa leyo nto. Uma le u90 nale izoba u90. Okusho ukuthi i-angle nje ekhona kulayini owodwa uqondile o90 ababili mawubahlanganisa bakunikeza bani yonke le ewubani ewu180. Buka lento yakho ke ukuthi ayifani yini nalento engiyidweba lapha yani. Nansi ya le nto ewu-half we-orange, nansi lento ewu-half we-orange. Lento ewu-half we-orange la yakhiwa o90 ababili, u90 ongapha u90 ongapha. So mawubahlanganisa labo 90 bobabili bakukhiphela u-half we-orange, but u-half we-orange unale angle esuka la ku0 ihambe njalo izodlula ku90 wokuqala bese i-edda u90 wesibili izizofika kubani ku108. Mawuyibala usuka ngapha izosuka la ku0 ihambe njalo ifike ku90 wokuqala bese uyihlanganisa no90 wesibili izizofika kubani ku108. Okusho ukuthi an angle ekhona kwi-straight line. Mangidweba nje straight line kanje ya wena you must know ukuthi kwi-straight line khona u-half we-orange. U-half we-orange wona ubani u180 degrees. Siyavumelana? Uyayizwa incazelo yami? Ngithi kuwena mangabe ngikudwebela ulayini oqondile wena kufanele wazi ukuthi ulayini oqondile ukunikeza u-half we-orange. Angithi u-half we-orange uno90 ababili, o90 ababili mawubahlanganisa bakunikeza bani u108. Okusho ukuthi mina ngizothatha u-half we-orange kanje ngudwebe uqonde la ngine-angle mina la, kodwa leyo angle eyakhiwa u-half we-orange i180 degrees. Uyayizwa lento engiyishoyo? Mawuyizwa ke lento engiyishoyo buka lokho engikushoyo nalokho engizokuchazela khona. Nanku nje ulayini oqondile nanku. Siyabona? Nanku ulayini oqondile. Siyavumelana yini? Nanku ulayini oqondile. Usuka ku-A uza ku-B. Athi yabona? Okusho ukuthi wona lo layini lo ngaphezulu kwawo ngino-180 nanku. Kusho ukuthi ngaphezulu kwawo lapha ya noma ngaphansi kwawo lapha ya ngino-180. Uyayibona lento engiyishoyo?
ake sibahlangani angithi uyabona ke ukuthi lo 18 engikufundise wona mina wakhiwa ingxenye ezimbili ingxenye engihlanganisayo la asibukeke la ukuthi zingaki ingxenye engihlanganisayo nanku 18 wami ingxenye yokuqala uA ingxenye yesibili uB ayithi yabona leyo nto mangihlanganisa uA no B ngithola bani 108 because uA no B bangakhela uline oqondile kanjalo futhi noma ngizala uCD ayithi siyabona mangithatha uCD ungenzela uhalf we-orange okusho ukuthi uhalf we-orange ubani u108 kusho kodwa uCD unginikeza ingxenye ezimbili uA no B siyayibona yini leyo nto uA no B ayithi yayibona asibuyeke sengiyakukhombisa ke manje ukuthi lezi zinto yini indaba sithi ziyalingana buka ukuthi sisho kanjani ukuthi ziyalingana mase sifuna ukusho ukuthi ziyalingana ilento esiyenzayo sibhala phansi esikubiza ngokuthi is a statement istatement ilento esiyishoyo istatement ilento esiyishoyo bese siphinde sibhala phansi esikubiza ngokuthi it's a reason or reasons statements ngoba asisodwa and reasons okay i-reason isizathu salento ayishoyo ngicela uhambe uyongithathela inkomishi ekitchen angifuni yindaba kukude kungaba isizathu angithandi kungaba isizathu angiyazi inkomishi kungaba ziningi izinto ongazisho njengezizathu kodwa ke nansi into okufanele uyiqaphele ukuthi kulezo zathu wena oyisho ezinye ziyabheda ngeke ethi ubaba ngimdala ngingaka ngikuthuma ngithi hamba ungithathela inkomishi ekitchen wena uthi awuthandi siyabheda leso sizathu into elandelayo lapho induku uzoshawa uyabheda nje uma ngithi hamba ungithathela inkomishi ekitchen uthi awuyazi ngizokuchazela ngithi ungayazike kanjalo inkomishi kodwa uzothi mawuvula ikhabethe elithile uzoyithola phakathi hamba kwenza leyo nto athi uyayizwa la so unganikezike wena izathu ezibhedayo ngoba ugwema ukwenza izinto eziright mawenza kanjalo uzobe uyabheda asibuyeke ngitheke kuwena ngesikhathi kade ngikukhombisa la mawubuyela nje emuva kancane kwivideo yethu uzothola ukuthi ngithe uhalf we-orange wakhiwa ingxenye ezimbili kuline oqondile asiwuthathe kuline wethu oqondile nanku line wethu oqondile AB anti yabona AB anti yabona kodwa ingxenye ezimbili yilezi anti yabona sesiyayibhala ke ingxenye zethu ezimbili A3 manguhlanganisa no B2 lokhu A3 lengxenye le mangihlanganisa nalengxenye le anti yabona A3 mangihlanganisa no B2 lezi ingxenye zombili phezulu kwalo line lo angithi phezulu kwalo line mangihlanganise kahle ngithola bani uhalf we-orange isizathu sami esingenza ngisho lento ukuthi uAB wami is a straight line uAB wami is a straight line mangihlanganisa ingxenye ezimbili phezulu kwaline oqondile lalela akugcini ngokuhlanganiswa kweingxenye ezimbili ngisho ingaba u1000 ngisho ngaba no line oqondile kanje phezulu kwaline oqondile ngibe nezingxenye kanje angikhathali ukuthi zingaba ningi kangakanani
kodwa nje malezo ngxenye ziphezulu kalayini oqondile, malezo ngxenye ziphezulu kalayini oqondile, zonke lezo ngxenyana lezo uma ngihlanganisa izonginikeza uhalf we-orange ngoba zakhiwe phezulu kalayini onjani oqondile. Are you with me? Kodwa okwamanje ngoba wena usekwa grade 9 ngikufundisa ngengxenye ezimbili ezakhi i-orange, ezakhi uhalf we-orange. Sengikushilo ke lokho, ngiphinde ngithathe ezinye ingxenye ezimbili, ile nale, ile nale. Ile nale. Ayisiyabona nazo ziphezulu kalayini oqondile. Siyabona lokho, nazo ziphezulu kukalayini oqondile. Sengiyayithatha ke lezo ngxenye. U-A1 manguhlanganisa no B2 nalapho futhi ngisathola ini uhalf we-orange. Isizathu siyafana kodwa umehluko sekulayini. CD is a straight line. Isizathu siyafana is a straight line kodwa sekuhlukile manje ukuthi muphi lo line esengiwubuka uma ngihlanganisa u-A1 no B2 sengibuka lo line lo, kanti mangihlanganisa u-A3 no B2 ngibuka lo line. Hayithi siyayibona leyo nto. Uma uyibona ke leyo nto, uma uyibona leyo nto, buka lento engizokutshela yona ke. Uyabona laba bobabili mangibafaka esikalini basinda 180 kg. Nalaba bobabili mangibafaka esikalini basinda 180 kg. Yini ke singenza thina manje singasho ukuthi laba basinda ngendlela efanayo nalaba? Uma laba besinda 108 nalaba besinda 108 kusho ukuthi laba bobabili basinda ngendlela efanayo nalaba ya. Uyavuma yini lokho? Yini lena engifuna ukisho? Ngifuna ukuthi uma mina nobaba wakho singena esikalini, right? Sifike sobabili sisinde 50 kg. Kuphinde esikalini kungene ubaba wakho noma wakho nabo basinde 50 kg. Yini ke singakuvimba ukuthi ubaba maye noma wakho basinda ngendlela efanayo namzukwana ubaba wakho enami esikalini? Ayikho. Isizathu asikho sokuthi ungasho lokho. Ake ngiyibeke ngenye indlela lento. Uma ngizothatha isaka lempuphu 10 kg kanye nerice 10 kg, 10 kg 10 kg, kokubili kusinda 20. Angithi siyayizwa leyo nto. Bese ngilikhipha irice phezulu kwempuphu ngizofaka isaka lesitambu 10 kg. Kuzosinda amakilogram amangaki? Awu-20 futhi. Angithi yabona? Bekukhona irice kwasinda 20, ngalikhipha irice ngafaka isitambu kwasinda 20 again. Yini ke wena singakuvimba ukuthi uthi isitambu nerice nabo basinda ngendlela efanayo? Ayikho. Buka ukuthi lokho sikuchaza kanjani kwa mathematics. Sikuchaza kanje. Sikuchaza ngokuthi sithi u-A3 manguhlanganise no B2 bayofana ncamashi no A1 manguhlanganisa no B2. Okay? Isizathu esenza ukuthi lento ke usho leyo nto wena ke usuzothi ke isizathu sakho both bobabili both are
equal to 180 kilogram or degree in this case. Lo ulingana no 1, laba balingana no 1, laba balingana no 180. Bona ke bebodwa bayalingana ngoba both are equal to 180 degrees. Bayizwa abantu into engisho. Sengibafundisile abantu vele lento esiyibiza ngokuthi i-additive inverse. Bazokhumbula ngesikhathi ngibafundisa i-additive inverse ngithe i-additive inverse of a number is the same number kodwa iyalishintsha uphawu, le plus le isizoba minus. Athi yabona la i-additive inverse of a number iyona leyo number uqobo lwayo, kodwa uma obuyinikeziwe ibe minus osuyoyifaka wena iyoba plus, ngoba kufanele njalo uhlale uthola bani not. Additive inverse ke ileyo. Bayangizwa abantu into engisho right. Asibuke lapha kunento eyodwa la efanayo u-B2 nalo B2. O-B2 bobabili la ukuthi lo ubhaleke wabovu lo wamnyama lokho akusho lutho, kodwa bobabili bayafana. Into eyodwa kahle kahle angisho ukuthi bayafana, into eyodwa. Anti siyayizwa la nto nakho uma uthatha lo usa ngale kwalolu phawu uzolishintsha lolu phawu. Uma uthatha lo uletha ngapha kwalolu phawu uzolishintsha lolu phawu. Inamba njalo my crossover equality ishintsha uphawu. Kungaya ngokuthi ke wena uthatha yipi. Asithathi beyodwa ke. Asizukukuthatha wena ngoba ufani namuntu. Kodwa wena ngoba khona ofana naye sizokuthatha sikuse ngaphesheya uye kuleli yaqoqo kulaba ofana nabo. Buka ukuthi wena uzofica bani ngaphesheya. Ngaphesheya uzofica u-A1 ehleli no B2. Kodwa bese kufika wena. Makufika wena ngithe wena mawuya ngale kowakini u-B2 uzolishintsha uphawu minus. Uzolishintsha uphawu. Awuzukushintsha wena kodwa uphawu uzolishintsha. Asibuke lezi zinto ke. Buka lezi zinto lezi nje zombili. Buka njengoba kade ngikunikeza u2 kanye nomunye u2 bayafana ngithi, kodwa lo plus lo yena usiyalishintsha uphawu. Athi siyabona uma selishintsha uphawu ubani answer yala 2 minus 2 is not. Kusho ukuthi lokhu nalokhu kuyakhanselana kuyaphela. Obani ke abasalayo emva kwalokho kusala u-A number 3 kuthiwa uyalingana no-A number 1. Buka ke ukuthi u-A number 3 no-A number 1 bahleli kuyipi position ka A3 no A1. Ngabe u-A3 no A1 abaflathelene yini kanjena na? Ngabe u-A3 no A1 abaflathelene yini na? Baflathelene. Sithini ke abaflathelene ama vertical opposite angles. Sathi anjani? Equal. Nakho nje kushiwo kuthiwa u-A3 uyalingana no A1. U-A3 uyalingana no A1 noma u-A1 uyalingana no A3. Ngendlela efanayo ke. Uyayizwa lento engiyishoyo? Ngendlela efanayo ke ngane yami. Wena uzongenzela uB. Ngifuna ukubona kwenza uB ngendlela efanayo. Angikushayela isummary la. Umsebenzi lowo wena ozowenza uzosenza lesi sibalo sonke, kodwa ekugcineni ngifuna uthole into efana nobani no B2
olingana no B4 noma uB4 olingana no B2 akusho lutho lokho. Khumbula ukuthi u1 2 3 ngithe ngenzela ukuthi ubone ukuthi ziningi kangakanani noma maningi kangakanani ama angles lapha yana. Uma bengithanda bengingawabiza lawo ama angles ami hayi ngo A B no bani noba, bengingawabiza ngo O1 O2 O3 O4. Athi siyayizwa leyo bengingawabiza kanjalo mangithanda, kodwa ke akunacala lokho. Ngitheke kuwena nansi into okufanele uyazi. Ngiqale emuva ngikurevisisa kancane ngathi kuwe kwi-straight line ngikufundisile ukuthi uma o-line be-perpendicular, angithi ngathi lo u90 unumber 1, ngathi lo waya omunye u90 kodwa unumber 2, bonke bakhele kwi-straight line. I-straight line ngakukhombisa ngelokhuzana yethu, ngakutshengisa u-straight line ngeprotractor yethu ukuthi phezu kwe-straight line sakhe ama-angles amabili, angithi ngaphinde ngathatha sona yona i-protractor ngakukhombisa i-straight line, ngakukhombisa ama-angles amabili awakhiwe, ngakukhombisa i-straight line, ngakukhombisa i-straight line esiwu-CD nama-angles amabili awakhiwe. Angithi ayizwa leyo nto, okusho ukuthi labo hafu ababili banginikeza i-straight line. Ngakukhombisa futhi ukuthi i-straight line njengoba siwuhafu we-orange sona singama degrees amangaki awu-180. Yingakho-ke ngithe uma ngi-eda amabili phezu kwe-straight line ngithola u-180, amabili phezu ngase ngiphinde ngiyakuchazela ngathi akudingekile ukuthi ahlale njalo emabili, angaba yini noma mangaki. Ngikudwebelile konke lokho wakubona phansi kukhona kwilokhuza yakho kwi-play yakho. Ngase ngiyaku-edela ngakuchazela ukuthi uma laba benginikeza lokho ngaze ngakufanisela ngesaka likashukela nele-rice nelempuphu nelestamp. Athi uyakhumbula? Kodwa ngathi okhumbula ukuthi izinto oyishoyo kwa-geometry kwa-study zisupportwa isizathu. Yini usho lokho ukuthi laba bobabili mangibahlanganisa u180 ingoba bakhele phezu kwe-straight line, ingoba isiphi zehlukile lezi straight line. Ngicabanga ukuthi uyabona, angithi? So yini ke manje yenza ukuthi usuzothi wena isaka le-rice liyafana nesaka, bobabili bayafana ngoba bawo-10 kg, bobabili bayafana ngoba ba-180. Wena mawuya ngapha ngakukhumbuzisa i-additive inverse ukuthi i-additive inverse yini isebenza kanjani, ukuthi wena mawuya ngapha noma wena mawuya ngapha kwabakini, okay, uyalishintsha uphawu. Mawulishintsha uphawu usufika uyamkhansela lo, useyaphela sekusele lo yedwa nangiya nalo yedwa nangiya nakhe ake kugcineni ukuthi u-A3 no-A1 noma u-A1 no-A3. Ngase ngithi asambe siyobabuka emuva, sathi masibabuka sathola ukuthi baflathelene, ngakukhombisa. Ngase ngithi sitheni konje ngabaflatheleneyo, sithe abaflathelene they are vertically opposite angles and are equal. Okay, sengizokwenzela ke omunye umsebenzi wokugcina ngaso lesi sibalo. Ngizokuyitshintsha ibalo, ngizokwenza lesi sibalo kodwa ngizokukhombisa umsebenzi wokugcina.